Kunesisho sesiZulu esithi umuzi nomuzi unentuthu yakhona. Kunowesilisa la osibhaleli mayelana nesinqumo esijulile owasithatha ukuze save umshado wabazali bakhe. Lo wesilisa ucela ukuba simgcine anonymous. Udabuka ngapha endaweni yaseMpangeni eNgwelezane. U-Anonymous ukhule ekhaya kubo kuyena yedwa ingane. Ekhuliswa uma wakhe as a single parent. Ebaza ukuthi ubaba wakhe wamphika kudala wabashiya kanjalo noma wakhe. Ebethanda kakhulu ukudlala ibhola futhi ekhonze nabangani. Njengoba nje uma wakhe bengasebenzi becosha amathini wa-recycle wadayisa ephinde futhi esebenze nasemzini abantu. Bebengenawo umuzi oqondile, bebephila nje ngokuhlala emqashweni. U-Anonymous bekumele ufunda kulezi izikole ezisekudeni ezipromote free education because bebengenayo imali yokukhokha i-school fees. Njengoba nje bebeswela ikati lalezi u-Anonymous ukwadecide ukufunda ezimisele ukuze ezoshintsha impilo yakubo akhele noma wakhe umuzi. Ufundile wasiqeda isikole. Uthe eqeda isikole wafuna umsebenzi isikhathi eside wangawuthola ngoba ekugcineni benethemba lokuthi mayithola umsebenzi into yokuqala nje azoyenza uzokhandela uma wakhe umuzi. Uvele wabona ukuthi akagxile kakhulu kule misebenzi yasemzini abantu enjengokwenza izingadi kanye nokuwasha imigqomo. Uqhubekile wenza leyo msebenzi njengoba nje bengama-piece job la ebewenza. Uhamba wofuna umsebenzi kwelinye ijalidi lomunye ubaba wayesomabhizinisi wayebizwa ngokuthiwa uMfeka. Wangena kulowo muzi wacela umsebenzi. Umfeka wamnika umsebenzi waphandle njengomsebenzi awujwayele. Njengoba nje lokho eqhubeka esebenza kuleli jalidi ebehola kahle. Kodwa wafika isikhathi lapho khona uMfeka esho ukuthi udinga umuntu ozosebenza endlini, ozosebenza umsebenzi onjengokuwasha kanye nokuclean. U-Anonymous ukwacabanga ukuthi uma wakhe ongakwazi ukwenza lo msebenzi. Ukwatshela uMfeka ukuthi uma wakhe vele benza wona lo msebenzi kodwa manje akasasebenzi. Nakanjalo u-Anonymous ukwafika lapha abahlala khona wafika watshela uma wakhe ukuthi kunomsebenzi ovulekile kuleli jalidi asebenza kulona. Wababela khona umama ka-Anonymous. Uthe mayefika khona wamqasha ngempela uMfeka ukuthi eclean endlini enze nje imisebenzi yangaphakathi endlini. Kwambe nje isikhathi eside uma Anonymous esebenza lo msebenzi kwaze wafika lapho khona ukuthi uMfeka embuka ngamanye amehlo wamshela baze bathandana. Thema sesebethandana impilo ibisisingcono ngoba ebesekwazi ukuba rentela emqashweni futhi bathengele nokudla. Then ikuthema akhamba isikhathi uMfeka wacabanga ukuthi evele emlobola umama ka-Anonymous emshade futhi. Ukuwamlobola kwahamba isikhathi futhi wamshada bagcine sebehlala ndawonye. Impilo iyashintsha kwa-Anonymous. Anonymous wakwazi ukuphila impilo engcono naye njengezinye izingane. Njengoba nje behlala ndawonye la, ke kwaba nenkinga enkulu ukuthi uMfeka akayitholi izingane futhi ngokungayitholi kwakhe izingane ublame umama ka-Anonymous. Umama Anonymous kwahlala naye phansi uMfeka wamtshela ukuthi njengoba yena no-Anonymous lokho kuchaza ukuthi uyakwazi ukuthola abantwana. Kodwa uMfeka wavele waqhubeka emthuka emtshela ukuthi iyiphi kanti indima yakhe kulomuzi mengeke kwazi ukumtholela abantwana. Then indaba ihambe yabankulu ngoba ngisho nomamezala wakhe bemthuka embiza ngenyumba ethi akabathola abantwana futhi kuzomela ukuthi ehambe kulomuzi ngoba indima kayidlali kahle yokuba umfazi. Then ikhamba isikhathi eside lento imstressa umama ka-Anonymous wagcina sephuza ugologo edakwa naye bezama ukwehlisa istress njengoba bengazi ukuthi kuzokwenzakalani. Anonymous lonto kuyamphatha kabi kakhulu wabona ukuthi lo mcebo ongaka wakubo njengoba bese behlala kahle kuzomphunyuka ngoba uMfeka besekhipha amazwi ukuthi makwenzeka nje kuphela lonyaka umama ka-Anonymous engamnika umntwana komele ukuthi vele behambe bebuyele emqashweni. Then lento Anonymous ibimkhathaza kakhulu ebona ukuthi izinto engathi ayisahambi kahle njengoba nje ubaba uMfeka enenkinga nomama ka-Anonymous ukwadecide ukuthi isikhathi esiningi esichithe ngaphandle eyorenta engabe sahlala kulomuzi ebuye ngaleso sikhathi. Then ikhamba isikhathi njengoba nje kunalenkinga umama ka-Anonymous wagcina eseqinisa kakhulu kogoloko ebethi mase sephuze labo gologo evele lalo zwi njengesidumbu. Lonto yayimkhathaza kakhulu Anonymous futhi efise ngabe kungaba nesisombululo. Ukwahamba Anonymous wa-approacha omunye umngani kamama wakhe obizwa ngokuthuzanela wamtshela ukuthi akaconvince umama wakhe ukuthi akathole enye indoda ezomithisa ukuze ezoqamba amanga ethi ingane kaMfeka. Then lo mngani ukwazama ukuconvince umama ka-Anonymous kodwa akaza ushintsha umqondo wakhe wathi yena angeke ezekwazi ukufebela umyeni wakhe ngoba uyamthanda. U-Anonymous lonto kuyamkhathaza kakhulu wangasiboni isisombululo salento wabona ukuthi bazolahlekelwa yiyo into abanayo. Njengoba nje umama Anonymous
ephuza kakhulu. Anonymous ukwacabanga isu elingcolile, wacabanga isu lokuthi akungcono akube uyena omithisa uma wakhe mase sedakiwe selele ukuze isombululo soba khona futhi ingane ezoyithola. Ukwayicabanga lento wayitshela nomngane wakhe Anonymous, wathi umngane wakhe akayeke ukucabanga into engcole kangaka, akatshela uma wakhe aqhubeke ethandaza uzobathola abantwana. Ngelinye ilanga nje njengoba umama Anonymous edakwa kakhulu evele ephuze lokho elilaliso kwesidumbu, uAnonymous ukwamqhoqhobala uma wakhe ngenjongo yokummithisa futhi efuna ukumnika lengane. Lento belokho eqhubeka nje sekuyinsakavukela eyenza kwaze kwafika lapho khona ukuthi umama kaAnonymous ezwe izimpawu zokuthi ukhulele. Ukwahamba wayocheck ekliniki wayithola ukuthi ukhulele. Thema ethola ukuthi ukhulele wajabula kakhulu umama kaAnonymous, waze wafonela umfeka ukuthi ufuna umtshela indaba ezimnandi. Umfeka wajabula kakhulu, wathengela umama kaAnonymous imoto le wayefuna ukumthengela yona futhi wamkhandela naleli business lelo akade ecelile ukuthi akamkhandela isitolo ukuze naye edayise njengoba business minded umama kaAnonymous. Impilo yabe iqhubekile ya right, kwaqhubeka yonke into. Then njengoba nje kuqhubeka isikhathi uAnonymous lento ibilokhu imudla kancane, kodwa futhi bejabula ukuthi wakwazi ukusave umshado wakube. Bekujabulela nokuthi izinto sehamba kangcono, noma wakhe nawo usenebusiness usenemali, sebengakwazi ukuthi beyimele ngaphandle kwamfeka. Then nje kuqhubeka isikhathi wagcina umfeka eseqonywa kakhulu. Umfeka ebesesene-violent, esemshaya umama ka-Anonymous, eseqonywe, eseney'ntombi, esephuza, esenza into ebengazange ezeyenze before. Lo nto yamkhathaza kakhulu umama ka-Anonymous, kwafika kule ndlela ukuthi beze bedivorce. Thema bedivorce, umfeka wenza sure ukuthi ingane yakhe uyayilobola futhi uyayihlawula, wenza zonke nje imfanelo ukuze izobuya ngakuyena. Umfeka bese sefuna ukuthi umama kaAnonymous engayitholi ingane njengoba wayilobola ingane. Umfeka ebesefuna ukuthi nje ibe ngakuyena njengoba evunyelwe umthetho. Ke babanga isikhathi eside ingane iya kanzima kubuka Anonymous njengoba nje umama kaAnonymous wayithengela umuzi eceleni, wamshiya umfeka kanjalo ngoba besehlupha futhi eseqonywa kakhulu. Njengoba nje khamba isikhathi uAnonymous lento iyamcasula njengoba ebona umfeka noma wakhe bebangalengane ngoba yena uyazi ukuthi ingane eyakhe akusiye kamfeka. Njengoba naye nje ngoba ese right empilweni eserana amanye ama-business kama wakhe, uyamfuna umntwana kodwa akamtholi. Methi uyohlola vele ithi inyanga akalande lo mntwana lo amlahla amenzela usiko. Anonymous akazi ukuthi kumele enze njani, akazi ukuthi kumele ukuthi eliveze yini iqiniso kwenziwe iDNA ukuze kubonakala ukuthi ingane eyakhe. Futhi into emkhathaza kakhulu ukuthi uzomtshela kanjani uma wakhe ukuthi bemrape elale naye masedakiwe njengoba nje kwatholakala kulo mntwana. Anonymous akazi ukuthi kumele enze njani, ucela iluleke iqondile ukuthi engenze njani, eliveze yini iqiniso ngoba akazi umama wakhe ukuthi uzomphatha kanjani after selitholile iqiniso, noma uzombophisa noma uzokwenza njani. Lento leni iyamkhathaza ngoba nalemfihlo leni yamsinda futhi yena usefuna ingane yakhe. Ngiyacela ukuthi nimluleke ngendlela kahle Anonymous, mbhale kuma comment ukuthi engenze njani kulesi simo lesi abhekene naso njengoba nje ekhathazekile futhi akafuni ukuyejele. Akazi ukuthi uma wakhe uzoyithatha kanjani lento njengoba kuyihlazo ukuthi yena wamithisa uma wakhe, kodwa yena wayezama ukusiza njengoba wabona ukuthi umfeka uzobaxosha futhi nalomcebo lona uzobalahlekela. Ngiyacela niqhubeke ni like niphinde futhi ni subscribe, ni comment, ni share. Ngiyabonga.